ngixoxa nabanye omama lapha-ke ngendaba yokuthi bebekhuluma ngengane yabo ukuthi ingane yabo inenkinga ey'ncwadini zesikole, manje basola ukuthi mhlawumbe iy'nkinga zomsamo. Sengiyabatshela-ke mina ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi umuntu into edala ukuthi engaphasi kahle esikoleni ukuthi ingenxa yokuthi vele udalekile nje ukuthi ingqondo yakhe ithathe kancane, ebe umuntu nje uthola ukuthi uyaphuza ukubamba. Kusuke kungekho mayelana nokuthi umsamo noma amadlozi kanjani, ngoba sidaliwe nje, sidalwe ngokungafani. Bakhona abantu abadaliwe ukuthi behlakaniphe, khona futhi abantu abadaliwe ukuthi bengahlakaniphi nje. Manje uma wukuthi ngempela wena ey'ntweni nje zonke esuke zenzeka unento ozohleze uyisola, ozohleze ubeka kuyiphutha uthi kwenza umsamo, kwenza ini, usuke uzoba nenkinga kakhulu empilweni, ngoba yikhona ngempela ezinye izinto othola ukuthi akungeneleli umsamo, akuthinti imsamo, akuthinti uNkulunkulu, kodwa kusuke kuthinta wena uqobo ukuthi wena uqobo osuke kuleso simo leso. Uma ungashintshanga wena ekubeni leso simo leso, isuke ingekho into engashintshi. Kuyafana nomuntu osuke ehleli nje engaphushi lutho noma engazami lutho empilweni, bese ethembele ukuthi yena uzosola ukuthi hhayi kwenza ukuthi umsamo wakhe ukanje kanje, kwenza ukuthi uney'nkinga zomsamo, yabona? Leyo nto leyo ngokomqondo nje iyawucindezela umqondo, iqede namandla ukuthi wena ungabe usaya phambili, ngoba ngisho nangokomuthi nje uqobo yazi ukuthi into engayifunda ngomuthi khona la muthi ungasebenzi khona, la khona okusebenza ubuwena uqobo, uthole ukuthi umuthi awusebenzi. Kufana namthandazo, kunezinto othola ukuthi ngeke uy'thole ngomthandazo, ngeke zenzeke ngisho ungathandaza kanjani, kodwa zisuke zidinga wena uqobo ukuthi wena wenza njani empilweni. So ngiqonda ukukuveza ukuthi akusiyo yonke into emayelana nomsamo, emayelana namadlozi, emayelana noNkulunkulu, enye into imayelana nawe uqobo.